Thomas inzima indaba yokuguqa phakathi kwabangcwele ngoba kusuke sekukhona uNkulunkulu. Kanti futhi okwesibili usuke khona ngempela ngoba njengoba ngilana angisukelanga ekuseni. Ngithe mangizwa ukuthi ngiziwa la ngase ngiyakhuleka ngiyacela ukuthi ngiza la ekhaya. Wabuza ubaba ukuthi kubephi lapho ngachaza ukuthi lapho khona umfundisi wodwana, ufuna udwana. Wayesethi inkosi kulungile khona. Manje indaba kaNkulunkulu iyinkinga ngoba ayinjengokukhuluma kwethu sisathanda ukukhuluma nje siyibhedlela, kodwa kuyasho ukuthi singumnikazi wayo. Ngizocela ungazezulu mhlawumbe olimini lami ngiziphe nje amabili amathathu engizowakhuluma phakathi kwabantwana bayo. Ngoba kuningi kakhulu uFrenda angenzele kona ngokwami kithi kaNtaka nangokwami esontweni. Kodwa ngizocela ukungagxili kuko. Ngoba uShembe ungenzela impela imangaliso, kodwa okusalayo mina ngimenzeleni. Sithi isabelelo uthi inkosi ngo-1935 Baba njengoba isabelelo somthandazo wokulala nesokuvuka nesokulala nesesabatha njengoba sesibhaliwe akukho umlali egxeka khona ngisho ngo-1935 akukho umlali nanigxeka khona nibona khothi inempilo. Bathi obaba baseduze baba ikhona inkinga la sithi khona umthandazo wesabatha ngokuba lithi ilizwi indodana engahloniphile uyisa ibulala. Usethi lo baba osamakhosi iy'ngane zethu sizoyibulala kanjani? Ebuze enkosini. Isithi inkosi sengikhulume late, iy'ngane siseyithathile zahambisa ezulwini. Akuselula ukuthi njengamanje zibuye ngicishe lokho. Kodwa kusuka namhlanje uma wena ingane yakho uyivuna uyayibulala. Uma ingane yakho inikwa isijeziso wena uyiphikela ungafuni ithole isijeziso uyayibulala. Uma ingane yakho yofakwa ejele uyazi kahle kamhlophe ukuthi ikhipha umphefumulo wena wayoyikhipha uthi uyayibulala. Ibona kufa lokho. Mina ngalethi mahle inkosi yasePhakameni ayisikhumbule isiphe uthando lobuntwana size sifele esandleni sayo. Noma ngizogxila kakhulu kuyintsha ngoba nami ngiyintsha akusho ukuthi iminyaka yami isisondela kusisila kwethu kodwa ngiyintsha. Ngizogxila kakhulu ngaseqendini lami makhosazana ngabe ngiyakhuluma ngezinto ezenzeka kithi ezinhle uFrenda angenzele zona kodwa nginomona mangibona intombi ukuthi sengathi lezi ngane uShembe angenza siyikhiphe ngenansuku esihlanu. uShembe sengathi angayigcina le ngane ziwugcile umthetho. Makhosazana uthi omunye umama wase-Eastern Cape efonele ebuhleni kanti masilama uthi ngelinye ilanga kwakho ufike u-Nabachu esanda kuhamba emhlabeni ngicabanga wena 3 days ehambile. Uthi lo mama anti nginephupho engibonile. Usethi u-anti masilama ngicela leli iphupho lakho ngizohlanganisa abaphathi bonke esitholi ulisho phambi kwabaphathi. Sekuvulwa nangempela isipika lo mama useyakhuluma. Uthi lo mama ngibona u-anti Maduma uthi vele wengibiza ngonkosazana lezi lapha elifolile elokwethe inkosazana ngoba ngazi ngiseyinkosazana noma sengumama. Ubethandako u-anti Maduma ukuthi inkosazana. Uthe u-anti angitshele amakhosazana
ukuthi ezulwini alingeni ibhulu, ukuthi ezulwini akangeni umuntu ophuma inwele, ezulwini ayingeni intombazane eqomile ngoba iyazwakala ngephunga ukuthi iqomile. Wathi akusize tshela abaphathi iy'ngane iqale emathempelini exhume inwele igadwe ingangeni ethempelini ihlale ngaphandle, ngoba abanye baye bathi iy'ngane mazenza lo mintwana emathempelini ekugcineni kosuku uma isiye ebuhleni leyo ngane yenze noma intoni isiyongcolisa isizima la kugeza khona abangcwele. Sengathi kungaqeqesheka ngasemathempelini iy'ngane zizazi ukuthi zingubani, ukuze ekugcineni kosuku uyaqamba ebuhleni bese uyazazi ukuthi wena lolu kumdalangqondo, bese wena ushaya ngonwele lakho, bese wena ushaya ngebhayi lakho uphelele. Konke makhosazana umthetho ohlala umile noma ngaba suwufuni kodwa umthetho umile ushemba kazange awudinge. Makhosazana bantakwethu ziphatheni kahle, sibalulekile Shembe. Bengeke ngicele kubaba ngumama noma ngiyinhlayishuthi ngicela ubaba ngicela uthembele ethile, kodwa kuyangiphoqa ngoba ngiyinkosazana kufanele ngicele bese ngiyeza la ngisekhona. Makhosazana ayikho into enyakaza Shembe masinganyakazile thina. Sengathi singayithanda singazinyami. Ayikho into embi njengentombazane engazazi ukuthi ungihamba bani. Ayikho into ebuhlungu njengentombazane ehamba ishikizwa yibo bonke abantu emgwaqweni. Ayikho into ebuhlungu njengentombazane eqoma iziculelo. Ayikho into embi njengenhlayishuthi eqomisa intombazane. Uma uqomisa kahle kahle uqomisa iNazaretha ubulela umsebenzi kaShembe. Yazi ngiyamxolela mina umuntu oneyinhlayishuthi aqomisa ingaphandle angaqomisi lo msebenzi kaNkulunkulu. Ngoba uShembe khona lezinsuku ey'nkathazi asipha zona uShembe zezimfungo zethu. Le ntombazana enkosazana ehamba ye-25 nawe enhlayishuthi wahamba ya-23 nomama ya-14 uyalwa kuthiweni kanti kunini. Angikhona ukuthi labathi abashumeli bafana komsanana. Bathi lobola elegenkini ulobola ushadele ube nomuntu ube indoda. Indoda ngokuthi ilobole ithatha inkosazane yesonto. Yazi ungcono umuntu ongamane eqome lapha ngaphandle okungcono. Ngoba khona lento yona la kuShembe ekugcineni kosuku awazi iqashaza ukuthi lokulandela kozobe sekupheleni kwey'nsuku zakho yini. Kunabantwana abahluphekayo nanamhlanje khona umama owonakala ngesikhathi senkosi ilanga kade kuyikhona efika ezokhipha amahlawulo. Uthi anti uthi iy'nkinga zingiyeki kuthiwa ngona la esontweni. Ubuhlungu kangakanani umuntu ezobona phakathi eparadesi onesontweni onengane lengane njengoba nihleli kanjena nje ithempeli nethempeli ingane esethempeleni udadweni umfowenu. Kodwa sebekhathela abaphathi bemizi ukukhuza. Ngoba uyayikhuza ingane kodwa ekugcineni uma wabe uyayivuna. Sengathi zingevunwa iy'ngane uma umzali okuhlale phansi nengane yakhe ekhaya ingaqali ingane iyala 25 ingane iyala yiqale ekhaya. Sikhule nje ngoba sikhuliswa abazali bebehlala nathi phansi akutshela umzali athi into ekanjena siyifunda ekhaya. Ekhaya sewenza umthetho kaShembe. Kodwa yathi ingane uma ungeke uyibize ukhulume nayo uzoyibona isinenkinga ekugcineni usugijimela kumkhokheli. Umkhokheli uney'bani bani ngibona kukhulisisa umkhokheli uthakathile ngoba nomthetho awufuneki. Futhi bayahlupheka labantu esebebadala abakhokheli abadala bonke nabagcwele sebebadala bayahlupheka ngoba inkinga yabo umthetho bawazi ekuhlukeni kwawo. Ekugcineni kosuku kufuneka lo mthetho bangawusho ebandleni babi babewusho. Sengathi singalalela abantakwethu siyizwe imithetho kaShembe. Ukuthanda kwethu unyazi akube kugcina kwemthetho.
Silibonile unyazi eThekwini kugcwele yonke into ewumuntu kade kuthiwa kuyifoni eThekwini kugcwele wonke into ekhona umuntu emhlabeni. Kodwa ngiyakhumbula la khona lo asisi lowano wathinteka kabuhlungwana. Sebesondela kuyena bafuna ukuthi ayomangalela unyazi ukuthi uqoshwe phakathi kwamaNazaretha amgaze kabuhlungu. Unyazi lagijima lathi akalandwe lo sisi yimi lo engangangweda khona laphana. Unyazi lathenga yonke into lathi antisethita futhi. Lathi nimtshela ukuthi akeze nabantu bakubo. Uphela ngithethi bangaba ngawu-8 balungile. Nangempela intombazane yalandwa imoto yasebuhleni. Yayilethe ebuhleni yangena e-ofisi lapho isethele yonke into ongayicabanga. Ngoba uShembe ebona sekukhona abantu abamaNazaretha abahamba ngale kwabafuna imangalele unyazi wezulu kodwa sibe sithi siyathanda. La esontweni kuhle uzazi wena ukuthi olwami unyazi uma udolwethu ngoba khona odolwethu ophelezela abanye. Nangempela le ntombazane yafika yajabula intombazana yaneswa kahle nabazali bayo nezihlobo zayo yaze yasho ukuthi hey mina uShembe bengazi ngabona ukuthi ngironge ngingene kubantu besilisa. Wathi kodwa sengibalindele njengamanje laba abazongifonela njengamanje ngizobatshela ukuthi hey into esehleni yonke lento enani ebenisho ngabantu basehleni ayikho. Bayaphila laba bantu. Ngoba sathi siqeda lapho sayibophela konke kushiye etafuleni sathamba nabo nodekhaya. Senzela igama likabani ukuthi libizwe kaShembe. Ngoba unyazi ezulu bantakwethu uyasithanda kodwa kulele ngakithi ukuthi thina sithini kuye. Unyazi lizezonke ngisho umuntu ophethe umphefumulo wakhe. Ngingazonda kanjani unyazi laphilisa ubaba wami mina ukuhlala kwami ebuhleni kwaphila ubaba. Yabi sithi inyanga yezulu mntanami itshela umama yathi lethi ingane yakho efanele ukuphatha umsebenzi wami ukuze kusinde uyise ngayo. Nangempela ubaba wami nestroke lesesicabile singasukumi phansi ehlalelele. Ngisekhaya imina ngangimbeka isandla ekhanda ukushisa kwami okuphumele kuyena ubanda bakhe kuphumele kimi. Kodwa mhlazane ngihambile bathiwa angihambe ngenkosini inyanga yezulu ngizosebenza kuzophila ubaba ngami. Ngangisebenza ngize ngibuyele endlini ngabosisi kuyikhona ngiqala ukuzindlini ngoba uShembe ezophilisa ubaba. Nangempela inkosi inyanga yezulu yamphilisa ubaba wasukuma athi Ntaka sukuma uyivila ufuna ukuhamba ngithi sukuma. Kathi ngisebenzisa ithi ngithi ayina ma ayina ayineli mina kodwa ulumlenze kayihlo longahambe ekhaya. Ithi isikhathi sokuhlala endlini asikho uwasha. Lokhu washa ushuka ingubo zami ushuka zona ingubo zami ushuka umlenze kayihlo longahambe ekhaya. Nangempela ngangiwasha ngokuyikhanda kuyilo sivuke ngo-4 ekuseni bekuvuka lapha esontweni. Kuyilo sivuke ngo-4 ekuseni kuze kuyoshawa u-6 kuyikhona mina kuthiwa ngiyodla ngoba ngijabulela ukuthi ubaba uzophilisa ubaba wami. Ngingamzonda ngimthini umuntu onjalo. Umuntu okwazi ophethe impilo yakithi. Sengathi singabaningi esithi uShembe uNkulunkulu singabi baningi esesinguluzayo. Simethembe ngokweqiniso uShembe sengikhetha amakhosazana sengizogcina. Sengathi inkosi esekuphameni bantakwethu nganikhumbula makhosazana. Uma nigana nishada thina bo-anti sithole iziqu ngani. Uyubona ukuthi njengoba ngu-anti ngikhiphe iy'ngane eziwu-10 ngoJulayi hhayi cha shuthi ngu-anti ngempela. Sengathi ningagana kahle bese niyashada. Nabazali babebiza ababize bazi kwakho ukuhlobo. Angabizi umzali azabize ngisho into angeke asoze abe nayo. Abize i-courtroom uzoyibeka emnyango. Abize ngisho ifriji ezogcina sengena amanzi ingasenalo ukudla. Ubize u-2 doors. Uthi lo 2 doors owakhe. Usakho ubuhlobo lapho. Bakwethu asaze sizwe imhlandla yenkomo. Lokho ngikhuluma ngiyakwazi. Lake lawo thethwa icala kubaba ngaze ngafika uthethwa lelo cala lokuthi kunobaba obize
Inhlanhla yenkomo iqala ku-18,000. Umhlandla wenkomo uqala ku-18,000. Ishe yokuhlaba bakwethe kaShembe ibiza kangaka. Ezoyihlabela kuShembe yena othenga inkomo 20,000. Thina abantu ngeke usuke kumhlandla wenkomo uthi uqala ku-18 uyagcina ku-15. Awurongi lapho. Uthi le ngane yakho ayigane kanjani, ayigane nini? Ngoba lo mfana ufuna ukwakha umuzi. Akaqondile ukuthi uqonde ukukomisa. Bantakwethu uShembe akasikhumbule. Nani makhosana niyiphathe kahle iy'ngane zethu uma seniyicelile. Ngoba niyicela ingane ekugcineni kosuku kade noma wengane. Uma wengane uyasuka lapho ugilisa mpule enganeni. Ugilisa mpule enganeni aze aphume. Ezingane bakwethu zazubhaseleni ayikwazi amagama. Iyafika ingane lwamuzi mhlawumbe ayikashadi ngisho ukushada isivenduka into ongayazi ehleni. Ngisho izinto engizaziyo nengiye ngiyibona. Ithi ingane iseyingoduso isizosho ukuthi anti ubona ngilani ngisho ebusuku iy'lwane zingena emfantini esicapha. Ubeka lento yakho mawuyiqalile. Futhi uShembe akashongo ukuthi ngoba nabe usuphendule wiNazaretha. Sekuyaphoqa ukuthi wena cela intombi yeNansongo. Umthetho akushiwo ukuthi umthetho lowo. Intombi yeNansongo ubuntombi bomuntu. Noma ngabe wamthola ngaphandle mamthole eyintombi intombi yeNansongo leyo. Uma usuzothi manje uzofuna intombi yasebuhleni usulahla wakho uthakenze njani ey'nganeni lezi? Abantu bantakwethu uShembe akasikhumbule ngempela. Umthetho esiwazi siwugcine. Thatha into onamandla ukuthi uzokwazi ukuyona isondlo siyadlula. Ungathathi nje ukuzondla omama baze bawu-5 ekugcineni kosuku uzokondla ngani. Uzogcina usuthi umuntu akazondla. Cha. Akazondla umuntu uma esebenza. Mhlawumbe uzothatha ingane eyisebenza zokusebenza uzothi ayondlobani. Sengathi ayisuthi ngingaba nako ukubhekelela kulezo y'ndawo ngoba ekugcineni kosuku amagama enu ayaphoqeka phambi kababa. Esefika umuntu ingane isizofika kubaba kade ishada manje ngenasuku esihlaza sekuthiwa siyihambise kubaba nayo ingane isinenkinga kanje sekukholela kwayo isivuke lo ma wengane. Nani makhosazana iphatheni kahle bantakwethu ubuntombi bomuntu uyikuphathwa kahle. Intombi yasePhakameni nayiqomi. Ayikazi nekuthiwa intombi yasePhakameni iyaqoma. Ngoba intombi igolide likaThixo. Uma uThixo enyakaza unyakaza ngathi. Uma wena uzoyiphatha mhlakahlaka ube yiground labafana. Uzoba leli ground leli ekudlala noma imuphi umfana kuwena afundele kuwe. Aloyiqhenya abantu abakhe njengamina ngiyayiqhenya. Uthi uyitshele wena ukuthi umuhle ungalindi ukutshela umuntu ukuthi umuhle. Ngoba mina ngiyazazi umuhle. Ngangiye ngitshela ubaba wami sebesikhule sibaningi ekhaya. Lapho ngasekugcineni mina. Bazothiwa sisi mase bengisho ngoba bawu-5 osisi. U5. Bashadile bonke mina longisele ekhaya. Uzothi mase sikhwenzana sengikhala. Wayebuza kahle ubaba wami athi mntanami ubani okuchwezile. Ngithi baba usibani athi uthini. Ngithi baba uthi ngumama. Ebese kuthi babayo ngane yami awuvumuhle. Unamehlo nomlomo uphelele awuvumuhle akekho njengawe. Hambatshela ukuthi umuhle. Uhamba ngibaqhoshela sengibathethi ngimuhle. Nani fundani ukuyitshela nini ukuthi nibahle ningatshelwa abafana ukuthi nibahle. Uma uyitshele wena kuqala akekho yokungena. Yabo mina ngina-60 something manje ngisondele empeshonini. Kodwa ngeke uzwe ngisho ngakithi kukhona umfana othi wake waqonwa uNtaka. Sakhohlwa ngisho ngafika emazweni akithi uphatha umvoko. Ngakithi bekwazi ukuthi intombi kaShembe lezi wazayikhipha umali ezinye wayikhipha emzinyana. Yasala le. Ngoba uShembe unamaplani ngomuntu ukuthi usalele yini. Ukusala kwami mina uShembe kuphela okwaziyo. Ngoba noma ngiyeke ukusebenza ngaphakathi athi inkosi hamba uhlale phansi edokodweni uthule. Wathi afika uma uzongicela yathi inkosi ngiyeke ahlale phansi edokodweni ungamthatha angagoduki. Kanti inkosi yazi ukuthi ngifunani ngami.
makhosazana amahle inkonzo akuyona eyami ngeyethu. Kodwa i-homework enkulu ziphatheni kahle bantakwethu. Ziphatheni njengey'khali zamantungwa, bese siy'khali zamantungwa ngoba siy'khali zonyaka. Lithi unyazi uma kuwukuthi khona okuqhamukayo okungalungile thina sokwazi ukukhomba ngomunye okuwe phansi. Sisengakukhomba uma selifaka amabhulungu. Asiyimisele ngempela thina. Neke sazi ukuthi iningi impela khona izinto ey'zayo. Kodwa ey'funa intombi ephelele. Sekezelani. Sidlulile nathi ebunganeni. Kodwa ukuyitshela ukuthi ufunani ngempilo yakho. Ungafaka amabhulungu uhamba edrobheni. Uhambe esikoleni ufike u-right. Uyafika sathi usufaka amabhulungu. uShembe usekephi ngesikhathi usufaka ibhulungu? Alikho ngiyamemeza uShembe ukuthi Shembe ngisize. Uzokuzwa kanjani uma usufaka ibhulungu? Ngoba njengamanje unuka ibhulungu uma ukuthi ibhulungu ufakiwe alifaki. Unuka utshwala mhlawumbe ekhaya uyaphuza. Mhlawumbe futhi uyabhema nje ubhema insana. Iy'nkinga esihlangabezana nazo lezi ekuseni. Uthola ukuthi ingane isinuka ibhema insana, intombazane. Ihlanzelwe kanjani le bantakwethu? Asiyiphatheni kahle bantakwethu. Nani makhosana ningathi uma ngabe nicela ingane ngala iyafika ingane uthi wena hayi mina ngiphuzela abakithi angiphuzi utshwala kodwa ngiphuzela abakithi. Kuyakusiphi isisu? Ngoba kuyesini sakho lokotshwala. Engane ayikwazi ngisho ukubakho utshwala ekhaya kodwa wena uthi uphuzela abantu abadala. Makhosazana angingadli isikhathi uningi engabe ngiyakusho kodwa kuphela ziphatheni kahle bantakwethu. Ngiyabonga. Amen.